Mangibingelele abantu abasha ngegama lika Jesu. Siyabonga namhla abathandekayo ukuphinda sihlangane sikhonza inkosi yethu yasifela neyabe kuphila kwayo ukuba kuthatshathwe kwethu othulini phansi emgodini odakeni yasinyusa yasibeka edwaleni. Malibongwe igama lika Jesu inkosi. Siyabonga kakhulu bangcwele. Siyangena ke enkonzweni yaYesu likaNkuluNkulu. Ngicela basibheke izwi lenkosi elitholakala encwadini kaGenesis chapter 39 verse number 1 and 2. Reading two first verses. I'm reading from the New Living Translation, New Living Version. Verse 1. When Joseph was taken to Egypt by the Ishmaelite traders, he was purchased by Potiphar, an Egyptian officer. Potiphar was a captain of the guard for Pharaoh, the king of Egypt. Second verse, the Lord was with Joseph, so he succeeded in everything he did as he served in the home of his Egyptian master. Inkosi mayibusiswe ukufunda kwezwi layo. Masilibonge izwi likaNkuluNkulu enkonzweni yabasha. Baba ongcwele liphilile nguwe. Liqondisa intando yethu kweyakho. Qondisa intando yethu esizwini lakho. Siyabonga somandla olungileyo. Siyabonga mdala kuneyinsuku. Sibusise ngoJesu umsindisi wethu. Amen. Ngiyathanda ukukhuluma nani bantu abasha. Lenkonzo ngithi isihloko sayo sithi cling to the Lord. Cling to the Lord. uJoseph iBhayibheli libeka ukuthi uNkulunkulu wayenaye. uNkulunkulu wayenaye. Sahamba kanjalo ke sithi uNkulunkulu wayenaye. kuNkulunkulu bantu abasha kumele ukuba umuntu omsha anamathele kuNkulunkulu, amthande uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho. Umthande ngayo yonke inhliziyo yakho. You ought to love God with all your heart and all your soul. Uyabona wazi nje ukuthi ngiphelele enkosini, ngiphelele kumkhonzeni ebukhoneni benkosi la ngitholakala khona. After Jehovah your God, you should walk with him and you should fear him, and his commandments you should keep, and to his voice you should listen, and him you should serve, and to him you should cling. Ilapho indaba yami sekunamatheleni komuntu omsha kuNkulunkulu. Impumelelo yakho isekunamatheleni kuNkulunkulu. Impumelelo umuntu omsha yekholwa isekunamatheleni kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyanamathelwa noma kwehlela noma kwenyuka uhambe naye, ngoba impumelelo yakho ukukhanya kwakho wena nje yonke into yakho impumelelo yayo sekunamatheleni kwakho uNkulunkulu. uJoseph uNkulunkulu wayenaye. uJoseph wayenamathele kuNkulunkulu. Joseph wayemthanda uNkulunkulu. uJoseph iBhayibheli lithi wathi dayiswa ngabafowabo bemdayisela ama-traders akwa-Ishmael, bemkhipha emgodini. 2 base bemgumula ingubo yakhe ayigqokile bamfaka emgodini enqunu. Ma bemkhipha emgodini sebebona ama-Ishmael baba befuna ukumbulala abanye kunaleyo argument yayikhona. Mase bebona ama-Ishmael no ngeke kusize kumbulala ngoba uyigazi lethu, asimdayise mhlawumbe icala loba lincane kunokuba sichithe igazi lakhe.
lapha ke lelo wadayiswa ke njengesigqila amthatha ama-Ishmayeli afaka ama-Ishmayeli amdayisa nayo ngoba ayengabadayisi vese ngama-Ishmaelite traders babehambisa ukudla eGibhithe bekudayisa khona base bedayisa naso isigqila bafesa sasesithengwa lo kapteni ke ogadi welokana kaFaro maye sefika into ayinotice uPotifa wanotice ukuthi lesi sigqila sithengile uNkulunkulu naso hey kumnandi mani ukuthi umuntu omsha ehlezi kumnyama abantu abasha umsebenzi ngawutholi kungafundeki yonke into enanifisi ingenzeki kodwa uNkulunkulu benaye uyabona lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayenaye uMpotifa wanotice ukuthi ayi ngithole esinye isigqila wase delegate yonke imisebenzi ekhaya lakhe kuJoseph isigqila esinoNkulunkulu kuthiwa kwathele emasimini kwazala inkomo kwazala izimvu yonke into yalunga ngenxa lesi sigqila esinoNkulunkulu ngoba la kunoNkulunkulu khona akwazi ngalunga la kunoNkulunkulu khona indlela ikhona la kunoNkulunkulu khona impumelelo ikhona so abantu abasha maze nishumayeza igama lika Jesu by the way sisho ukuthi nansi into eyokwenza umuntu nansi into eyokuphilisa nansi into othi mawusukuyo kusuke zonke izinto uma ungakhohlwa ukuthi ubumnyama bonke bomindeni yakini abakhona nabangasekho ihleyiphe kwakho kodwa mawusukholwa uma ukholwa ukukholwa yini ukukhishwa ethunzini lokufa ukuhlaliswa ebungcweleni ukufakwa ebungcweleni so to say so ma izwi ushunyayezwa waliswa praise the name of the Lord waliswa lokho kuliswa kwakho kusho intambo ekukhipha emgodini bese kubeka edwaleni idwala igama lika Jesu so bantu abasha inkulu lemfihlakalo siyafisa ukuba abantu abasha bayibone yambuleke kubo uNkulunkulu womthanda ngayo yonke inhliziyo yakho uNkulunkulu bomthanda ngayo wonke umphefumulo wakho kuJehova ufanele uhambe naye uJehova ufanele umesabe imithetho yakhe yonke uyigcine and izwi lakhe ulilalele and kuyena yena umkhonze and yena kufanele unamathele kuye lezo zinto ke mugcine lezo zinto nje 1 2 3 4 uyigcina ngumuntu omsha amathuba ke okuphumelela kwakho makhulu uJoseph wafika washintsha isimo kwaPotifa uJoseph wayedisciplined uJoseph insizwe yakhekile ukuthi iBhayibheli lesizulu lithi wayemgembeleza oyigeza uyabona lapho wayemgembeleza oyigeza verse 6 kuyona lencwadi wayemgembeleza oyigeza disciplined ebukeka noma sekumfake kwezinye ingxaki lokho kubukeka kwakhe ngoba lokhu kubukeka kwakho nakho kuyakudonsela amanzi ngomsele ebusheni ziningi izinto ezikudonsela amanzi ngomsele kodwa enamathele kuNkulunkulu lokhu kunamathela when you are clinging to God when you are mawumuntu onamathele kuNkulunkulu lezo zinto ezikuholela ophathe lezo zinto ezikuholela ebubini ziyanqotshwa ngegama lika Jesu zinqotshwa kunamathela kwakho uNkulunkulu so esenamatheleke kwathi noma lokho kubukeka kwakhe kumdonsela amanzi ngomsele kodwa wanqoba unemkhumbule ebaleka eshisithunze baleka eshimpahla yakhe phakathi endlini ubalekelani ubalekiswa ukunamathela kuNkulunkulu ngoba kuyena unamathele lokunamathela kuyamphumelelisa yikho futhi okwamholela lawo manga lawo lo conspiracy yayenziwa lapho yamfaka ejele kodwa kunamathela kuNkulunkulu kwamkhipha futhi ejele ngoba noma eboshwa noma enzani kodwa uNkulunkulu wayenaye
mase kumkhiphile wamkhipha lokunamathela kwafika kwavula iminyango ukunamathela kwamhlalisa waba unumber 2 waba urank number 2 kusuka kuFaro kwaba uye walawula iEgypt yonke yini emenza yonke lento namathela uNkulunkulu so into esiyikhulumayo kule nkonzo ngolwesine namhla ukuthi umuntu omsha kumele banamathele uNkulunkulu amkhonze uNkulunkulu emkhonze ngayo yonke ingqondo yakhe ngayo wonke umphefumulo wakhe ngayo yonke inhliziyo yakhe uNkulunkulu akusiyona akulona udaba ofanele ulwenze nje manginesikhathi nje unesikhathi awunasikhathi kumnyama kubomvu wena ufunga igama lenkosi wena nje usenkosini abantu abasha ke impumelelo yabo isegameni lika Jesu uJoseph ke yonke ke le history ke iyasitshela wagcina prime minister wase-Egypt ngikhumbula mhla egcotshwa uthiwa inkosi yagumula indandatho yayo yayifaka esandleni sakhe yakhipha igolide yalifaka entanyeni yakhe yamembathisa ezubende kwathathwa ihashe amahashe enkosi wafakwa enqoleni yawo kwamenyezwa kwathiwa mayihamba lapha kuhamba khona bahamba phambili abathi guqani kuqhamuka umuntu ligolide nayo yonke into wanikezwa namandla okusayina wonke ama-official documents yini enza yonke le promotion kuJoseph namathela kuNkulunkulu into enihluphayo ngihlushwa ukuthi niyathanda ukuba sesontweni kodwa ninganamatheli enkosini nithanda nje isonto nenze yonke lento eyenziwayo esontweni umuntu omsha umuntu omlangazelela uNkulunkulu njengendluzele yomela amanzi umuntu omsha umuntu okufanele babe nehungriness emoyeni wakhe athi ngomela uJesu ngomela uNkulunkulu ophilayo umuntu omsha umuntu okufanele bakumakushaya izikhathi iyongena inkonzo yabantu abasha ntambama athi kazi ngiyofika nini kuye ngiyofika nini phambi kwakhe ngizibonakalise ngiphuze kulamanzi kulomthombo ulangazelelwa uDavid alibonga igama lika Jesu uJoseph waphumelela uJoseph yonke into yakwaPontifa yaqhakaza yonke into yaflourisha yini indaba kufika isigqila esinoNkulunkulu esembethe uNkulunkulu esinokuphila malibonga igama lenkosi ngalamazwi bathandakayo ungathi uNkulunkulu angayenza le ndaba zwakale ayibroadnishe emoyeni wenu engqondweni yenu ukuze icace ithi ba ihlala obala njengelanga lona eliphezulu siyabonga masithandaza moya wokuphila moya kaKristu Jesu moya kaBaba moya wavusa uLazarus emathuneni siyabonga Nkosi wena wedwa ngophila kuze kube phakade wena wedwa uyinkosi wembethe ubhinqa amandla wena wedwa ngovukileyo kwabafileyo wena wedwa ithuna lakho li-empty kawekho amathambo akho phakathi ngoba wavuka wakwehlulela ukufa phambi kwabantu bonke wabonakala ngophilayo wabonakala ungaphezulu kwazo zonke izimo ngoba wena uyisilo labakholwayo siyabonga Nkosi enqobileyo siyabonga Mnqobeli wethu indlela dumo lonke embalise kuwe siyakhuleka Nkosi sikhulekela abasha bethu intombi nezinsizwa isithi asifungile ngabo nathi siyafunga ngegama lenkosi ukuba ngabe khona mnye olahlwayo ongena emgodini siyabakhipha ngegama elinamandla lika Jesu Kristu ngegama lika Jesu eliphila kuze phakade siyakhuluma isibusiso phezulu kokuphila kwakhe kwabo abanye basezikoleni ezahlukahlukene abanye sebeyasebenza kodwa siyakhuluma ukunqoba phezulu kwempilo yabo siyayaleza isibusiso esivela kuNkulunkulu somandla yenze njalo Baba wenzele ubuhle nokudunyiswa kwegama lika Jesu umsindisi wethu amen.